That was 2005. Wayengekho omunye umuntu ngikhumbula ukuthi ngama-90s kwakade kukhona manizokhumbula kahle bafowethu kumaskandi kwakuneqhawe lakithi kwakuthiwa umlashiya elalihlala isigicilize lisibeke emhlaba usewalala-ke umlashiya. Is the Black Life TV? Babukele be-Black Life TV sisekhona la eDurban Station kusemnandi kumcimbi we-albinism awareness. La eduze kwami-ke ngihamba nobhuti uSgwili. Bhuti uSgwili siyakwamukela kwa-Black Life TV. Kunjani sisi? Ngiyaphila bhuti ninjani? Ngiyaphila ngiyabingelela nababukele emakhaya. Bhuti uSgwili sikubonile ukuthi uthole i-award laphaya. Sisacela ukubuza singababukeli be-Black Life TV ukuthi le award oyitholile ingeyani bebangaka abantu kwa-entertainment yindaba kukhethwe wena ukuthi unikezwe le award le. Into yokuqala nje mhlawumbe ngiqale ngibonge ngibonge kubahleli bonke balomcimbi ukuthi bacabange mina ukuthi mhlawumbe kube yimina umuntu abazomnikeza le award. Basically this award enginikezwe yona namhlanje eyokubonga ukuthi okay i-award yokungihlonipha ukuthi I'm one of the artists noma ngi-artist lokuqala in the southern hemisphere eSouth Africa ekwaba yilona le-albinism elavela kuqala lavela lakwazi ukuthi libe kuleli zinga ngikulona. Bonke abanye babe sebethola motivation behind me. Yes, abanye babe sebethola motivation behind me ukuze bakwazi ukuthi baphushe umsebenzi wabo up until kuze kube lesi sikhathi. Kuyangithokozisa kakhulu ukuthi baningi abantu that I have motivated, baningi abantu that engikwazile ukuthi ngibenze bathi come out of the closet baphume and benze ukuthi impilo yabo ishine nabo. Oh, okay, siyabonga kakhulu bhuti. Njengamanje ke sisacela ukubuza ukuthi le award le uyafisa yini ukuthi uphinde uthole enye ethi ayifane nale noma uyathanda ukuthi ugcine la ufisa ukukhule abanye abantu abezemva kwakho, people who are living with albinism? Ake ngithi kokubili ngiyafisa ukuthi bakhule yethi nami phela ngisekhona kwi-industry ngisekhona ngisaphila. Ngiyafisa ukuthi more awards are on my way as well. I have achieved amanye ama-awards as well. Nalena is one of the achievements yohlala futhi lapha kuma-archives ney'ngane zami zobona ukuthi ubabuwazi kukhona okukhulu akakwenza. Then ziningi izinto engizenzayo mfethu projects engiwaqalayo uyabona njengamanje ngiqala iproject yokukhulisa amaciko amaningi othola ukuthi uyazi ukuthi khona abaculi abaningi begospel uyabona music usulula manje ukuthi ungahamba uyorecorda but then they have never performed in the live stage. So njalo kuye kuthiwa mayo performa kuthiwa ifaka number 2 lapho yebo into njengalezo. So we are opening a platform esibiza nge-one man worship njalo every last Friday of the month siyahlangana eBirth Center nakuloko sizobe sihlangana emhla ka-30 eBirth Center. Sizobe sibophela abaculi abanye abazobe bekhona njengofikile Mlomo, Mpumi Ehlabisa, Phindile Phewa wePhindi Phiwo Khosi FM, uSenzi Ngcobo, uMabusi Cabashe nabanye abaningi besifazane esizobe sibabophela. Abanye babo they are not used in the live stage, abanye babo we are keeping relevance in an artist elikhona. So izinto enjengalezo esizenzayo ukukhulisa abaciko siningi ezinye izinto namanye ama-ideas ningi izinto engisazozenza. I'm still young and fresh, so there are so many things that I can do, you know. So I'm expecting a support from abantu. I'm expecting a support from abantu from all over. I'm expecting a support from Black Life TV to support me as well. It's good to see ukuthi khona TV ekanjena. Ngiyabonga ukuthi I know ngizazongisupporta ngisazoba khona futhi nakwi-one man worship. Oh, ubhuti uSgwili, if he doesn't mind asking, sacela ukubuza bhuti usuthathile? Yes, sengithathile. Yeah, sengithathile. It's been, we are celebrating our 9 years this year. Oh, you're 9 years in a relationship or emshadweni? We are celebrating in 12 years in a relationship, 9 years emshadweni. Sinabantwana abayi4.
a handsome son and 3 beautiful daughters. Oh, umuntu wakho Bhuti Sgwili ngisacela ukubuza ukuthi yena umuntu kanjani? Umuntu naye who's living with albinism or umuntu omhlophe noma umlungu noma India? Angazi noma bafuna ukumbona yini mhlawumbe into enjengalezo, but no, she's not with she's not living with albinism. She's umuntu nje, she's normal. You're also normal. You're Yes, also I'm also normal. normal. Yes, ingakho ngikulungisa, you're also No, normal. I mean, I'm not normal. I'm exclusive. So there's normal, you are normal, I mean I'm exclusive. So normal nami, Two different yeah, things. mina ngikho normal, I'm exclusive me. So yena unormal, mina exclusive. Yabo. Yeah. Uyabona now liphi artist le gospel olazile njengami? Alikho wena kuphela. Bani ke bani ofana nami? Akekho. Thank you. Sicela ukumbona unkosikazi wakho ngeke size sikwazi. Sisami sawubona ninjani sakwamukela kwa Black Live TV. Ngiyaphila kunjani mama? Ngiyaphila size. Hayi yena uthathile. Siyacela ukuthi iminyango isali sivaleka ke la usethathile uBhuti Sgwili uthathile kubhaliwe. Ekhaya uma usungenile ngaphakathi ungawuvala umnyango kodwa ke kulungile uvalwe. Inkinga. Siswami sisacela ukubuza siyakwamukela kwa Black Live TV. Sisacela ukubuza imaphi ama challenges ofacana nawo as uthandana noma usemshadweni nomuntu who's living with albinism? Okwamanje yes abekhona ama challenges before nokuthi abanye abantu bewangakubona ukuthi mhlawumbe ingqondo yakhe iyathatha kahle because this person ubonakala ngathi akekho normal, kodwa lately sigcine siba ne challenge ukuthi sebebaningi abafuna ukuzotaste lento engiyizwayo. Sebebaningi bebefuna ukuzotaste lento ayizwayo. Kuyisholo yena uMesisi Sgwili bafethu kuyisholo yena. Yazi yankulu indaba. So siswami siyabonga kakhulu ukuthi uyamsupporta naye kuyona yonke into ayenzayo. So sacela ukubuza kuma projects wonke awenzayo nawe ukhona noma uyawenza nje yedwa then wena umnikeze support as umyeni wakho? Angikho kuma projects awenzayo kodwa ngiyaye ngimsupport nje behind the scene. Angikho ku music. Eyami interest ku fashion, so yeah. Akuyabonakala ukuthi interest yakho ku fashion niyibonela nani umyeni wakho ukuthi ugqoke kahle kanjani. Bhuti babo siyacela Bhuti Sgwili sicela ukubuza ukuthi abantu abakudingayo bangakuthola kuphi kanjani? Sicela ukubuza ukuthi uyaqashisa noma kukanjani kuleyo ndima leyo? Ngiyaqasheka noma ngiyaqashisa. Noma konke. Okay. Manje mawubuza ukuthi ngiyaqashisa ngathi ubuza ukuthi uyaqashisa nge-fridge leli. Cha, uyakwazi uqasheka mangabe umuntu enomcimbi, umuntu enomshado, umuntu enomembezo ekhaya noma kukhona lawo ama ceremonies. I'm very much available. I'm just a phone call away. Uyakwazi ukungithola lapha ya ku Facebook, Instagram na ku Twitter. Mawuthenge Sgwili SA kuphela usukwazi ukuthi ungene ke epage lami. Ngiyacela abantu bayo like ipage lami bakithi. Ngiyacela abantu bayo like ipage lami. There's so much fun in my page, Sgwili SA on Facebook, Sgwili_SA on Instagram and Twitter as well, Sgwili SA. Kanti ke uyakwazi ukungithola, uyakwazi ukwenza ama bookings, ukureserve ama bookings, thola ama contacts ami uyakwazi ukwathola khona lapha yena ku Facebook kwami, ukwazi ukuthi go to my page, like my page and then we communicate. Okay. Ababukeli be Black Live TV are very supportive. I'm sure njengoba usushilo ukuthi utholakalaphi. Njengamanje nje sekuyantaza epage lakho bayakhona bayakudinga ngoba bayabona nabo ukuthi we raising awareness about albinism. So bayabona ukuthi nawo umuntu is human being, umuntu ofana nathi bakwethu. So let us stop killing albinos. Black Live TV ibikhona isekhona futhi namanje sila at Durban Station. We raising awareness about albinos. Thank you. Is the Black Life